Lalela inkosi yayisanda kuphatha uNebukadnezar yathi aqoqwa abafana abapure abahlakaniphile abanolwazi ngezinto ezidifferent eziningi abakwazi ukubamba kalula abazotrain ukuthi bafane naye epalace shuthi makhethwa labafana kulabafana bawu3 kwakhona uDaniel, uHananiya noMishayeli noAzariya. Ema bafika ebukhosini inkosi yabashintsha amagama. uDaniel kwathiwa usewuBelteshazzar, uHananiya usewuShadrach, uMishayeli usewuMeshach, uAzariya usewuAbednego. Hayi labafana kwathiwa nje abadle yonke into edliwa inkosi khona bazofana nenkosi. uDaniel wathi cha, ngicela mina ungazingcolisi, ke ngikwazi ukudla kwenkosi, ngizodla ama-fruits and vegetables. Immediately asho kanjalo wavele wafuma nomusa baba kuNkulunkulu, yamthanda into engachazeki induna yenkosi. Kodwa yathi lalela mfethu, uzongibulalisa, uzobuke kuzacile kunalaba abanye. Wathi Daniel, akusitry kusinika ama-fruits and veggies for 10 days. SinoShadrach noMeshach noAbednego bese uyasiqhathanisa nalaba abadla inyama ubone ukuthi sizobe sinjani. Days yathuka induna, hayibo naba abantu bafresh bakhuluphela ukudlula laba abadla inyama newine every day. From there on kwashintsha ukudla emaplatini abo bonke abafana. And Daniel noMeshach noAbednego noShadrach bona abathola umusa kuqala kunalaba abanye abafana phambi kwenkosi. Make sure ukuthi uyathembeka kuNkulunkulu. Make sure ukuthi uyathembeka kubantu. Don't let anything ikushintshe ekuthembekeni kuNkulunkulu nakubantu.